Nina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi ifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika nina bendlondlo enophaphe ekhanda igama lami uKings Chaka ngakaluqa le iBlack Live TV igama lohlelo ke uthakathwa ngubani lona gama lohlelo ke sinalo namhlanje sizokhuluma nawe sizwe ukuthi ngabe izivakashi zethu zithini ngokukhunkulwa zakhunkulwa ubani kwenze njani nini zozwa ngabo ngoba thina sifuna ukusenga imithiyo asifuna futhi ukugeqa amagula bekhona abanikazi bodaba asibengelela kwesihambeli sethu esikhona namhlanje sabona sisi Yebo bhuti sabona njani sikhona njani nini ngiyaphila nami yeah ngiyazi ukuthi manifika la nenibona ukuthi kanti yena sichaka lo hayi ngenza ukuthi yimi nje uqobo lwami yimi kodwa ke akukho ngami namhlanje kungawe nodaba lakho zangalo namhlanje akunankinga noma ngasitshela igama kodwa nje usichazela ukuthi isitori sakho sisukaphi siyapi ngokuthakatha oh igama lami ngingunokwazi ngokuzalwa ngise Potchefstroom eMthwalong ngibe nenkinga kanje mangenza grade 11 ngibe nalo ngihlangana nalo boyfriend ngamthanda wangithanda nje kwaze kwagcina ekutheni uma sengiphuma kwa grade 12 ngathola ukuthi ngikhulelwe so wavewa so wa decide ukuthi ahamba ekhaya yovela wangikhokhela wazenza zonke izinto kwashoda nje ukuthi angishade kuphela sure yebo manje ke kwafika isikhathi ukuthi ngitete ingane bese ngithanda nami ukuthi ngispend isikhathi esiningi kubo nginalokho ukuthi ngibase ekhaya ngibe ngiya noma yinene kubo manje uma sekhona ingane ngabona ushintsho ngenkathi ngifika kwa wonke umuntu wayengwelcome kamnandi yonke into nje right kodwa ngosekukhona ingane ngabona ushintsho ngabona ukuthi uma wakhe akaseyena lo muntu owafikela kuyena engafikela kuyena usenokungibuza ukuthi ngiyanini ekhaya nje kwaqala ke ithengane yami uma no2 months yagula iyashintsha amaside ebusweni elinye elicala la nomunye umbala enye imicala la nomunye umbala ngenkathi igula isenza lokho ingane yami mina kuve kube ngathi ngiyasithe ngenkathi ikhala kakhulu ngiyasitheka ngibe nembono yakhe ephethe nje into ukhamba umazala wami ephethe into ukhamba ememeza igama lami kodwa uma ememeza igama lami yonke lento athi ayenzeke kumina yenzeke enganeni ngoba ingane ngiyiphethe ngaleso sikhathi ayikwazi ukwenzakala kumina so kwaqala lapho ke ingane ngayihambisa ngoyifuna usizo ifunisa usizo ngayibalekisa ingane nami ngazi avoid ukuthi ngilokho ngibe lapha isikhathi esiningi shuthi kuthe 2021 kwashona ngahamba ngaya khona shuthi ngaba nokunganaki kwisikhathi zokudla ngadla ukudla nganganaki ukuthi kuphakwe phi kanjani kuphakwe kanjani ngakudla ngithe sengilele kwazoba nesibonakaliso esingikhumbuza ngokudla engikudlile uma ngiqala ngiphaphama hayi ngeke isisu sami angisizwa kahle kuthe kusukela lapho ngavuka ngingumuntu ophelelwa amandla ngiphalaza into eminyama amandla nje nginokujuluka nje ongathi umuntu angazi ngathi umuntu mhlawumbe onyukela ushukela yebo ngahamba ngayozama nalapho usizo uma ngizama usizo kwaba nokuphambana ukuthi ngave ngathathwa ekhaya ngaswesibhedlela manje esibhedlela bafike bathi ngiright anginalutho mangicheckwa yonke ngayo yonke indlela ababona ukuthi yini kahle kahle lingiphethe ngakhishwa esibhedlela uma ngikhishwa esibhedlela ngabe sengiqala egazini ngiphela sengiyana sesikhathini zabantu besifazane ongana stop nje okokoko nje kuvuleke okokoko ngabona ukuthi ngeke mangisukumele nami ngoba akekho umuntu ozongicabangela ngahamba ngaye emntweni wayo umthandazeli ngoba ngangicabanga ukuthi uyena mhlambe ongangibonisa ukuthi yini ngigejema kuphi azothi yena kubhlungu ngoba lento uyenze uyibonile into enobungozi kodwa wena waqhubeka lento ubuyibona eyiyona ngabe sengizibonela mina kumina ukuthi okay ngazenzela mina research ukuthi lokakudla kwenzeka kanjani ngoba mina ngangisuka efamilini enomncwabo ngabona ukuthi okay hayi ke kwaqhamuka ukuthi hayi ukudla bengikubekele umazala ngoba ethi belungiselela ukuthi kungapheli ukudla ngingakabuyi kwaqala lapho ke ngabuya ke ngeza emyeneni wami ngayohlala nomyeni wami la esebenza khona ngase town ukuhlala kwami naye sihlale 2 months kumnandi after 2 months waqala ngishaya uyangixosha wenza yonke nengane yakhe nje akasayifuni usewumuntu nje oseshintshile lapho ngisoloko nginezibonakaliso ngilwa noma wakhe ngithi ngifuna ukuyibamba le ibonakaliso ngoba usisho mhlawumbe kwesithathu kodwa ngifuna ukuthola ukuthi kule ibonakaliso uvela umuntu oboniswayo noma mhlawumbe into okhule nayo ngingumuntu oboniswayo ngoba kahle kahle ngingumuntu kanjena
okay. Ngoba ngisazofika nalapho futhi Yeah, ukuthi okay. Ufika kanjani yesiqhubeka? So uthe mayizenza lezi zinto ngabona ukuthi angikwazi kunyamezela ngcono mayihlukumeza mina kuphela ngingahlukumezeki nengane. So ngamshiya ngahamba ngoyihlalela ekhaya ngabuyela ekhaya nje ngadecide ukuthi mina nomshado nje ayi ngiphumile kuona angisafuni iqhutshekwe ngoba kwasekushoda umshado kuphela zonke izinto sezihanjisiwe izibizo yonke into ngathi mina umshado awungasaqhubeki ngiyama manje. So kufika isikhathi sokuthi ngintshontshwe idlozi. Uma ngitshontshwa idlozi azothi ugobela wami ngeke ngikwazi izinto ukuyozenzela ekhaya ngoba sengakhishwa. Kanti nasemzini sengafike ngathelwa ngenyongo. Ibona ekumele bahambe phambili kuyona yonke into engiyenzayo. Kwaqala lapho kwamele ukuthi ngikhothameke. Khothamela ku Khothamele mamezala nomyeni wami. Amina. Manje bavuma futhi bangabi ngali kwami. Kodwa benginalokho ukuthi uma ngiphehla ukuhamba ngibona yonke into eyenzeka izinkulumo azihambisani nezinto abangenzela zona. Izinkulumo zabo nje kuyaphika bese kunesikhathi sokuthi uma ngigida noma uma ngiphahla kuve ngizwe ivoice kaMamezala ingibiza ngemuva and kwase kuphoqa ukuthi makulalwa mina ngangigadwa noma makuyiwe emgidini mina makwazi ukuthi makusukuma mina ngigida mina ngiyagadwa ngoba if ngingajika malingimemezela elizwe amandla engibanawo akekho omunye umuntu okwazi ukungibamba and lapho mina usuke ngingekho semqondweni mina nje kuve kusitheke kube blank and ngiphaphama lapho ngilost ukuthi kwenzakalani uyedwa umuntu engimbonayo lapho kuhambile isikhathi ngithe uma sengifaka impahla ezimhlophe baqala ekhaya bafonela kugobela bathi bacela ukuthi benginike ingane sekhona into abangayiboni kahle enganeni mayibuza ukuthi kuyawazi ukuthi umuntu osekhambeni ngeke ahlale nengane ngoba uzophazamiseka bathi ingane yami yabaleka ebusuku ibiza amagama abantu ngaqaphela okay usebenzisa i-weakness yami manje okuyingane uyazi ukuthi uma ngishaya ngengane usonda ushaya mina lo muntu ifikile ingane yami yasizwa yaqiniswa yabuyela ithe ubiqiniswa mama ingane yami kwashaye kumama ongizalayo umama umengishayeka uqalishaya izibhobo omeqo abe umuntu ongathi uzoba nestroke kwenzeke nje izinto eziweight kuyena namayilelo uyakhuluma uyakhala mumvusa akazi yena ukuthi kuyakhala mase uthi izibambe unezinyembezi la azibambe akazi ukuthi bekwenzakalani asukunyelwa nale into kwashiyo kwathiwa kahle angiyena lo makoti wayekhethwe uMamezala. Mamezala wayenowakhe engqondweni. Wayenowakhe yena ayemthandela unyanakhe. Asekambona before. Ase manje ke unyanakhe yena wenza izinto ngendlela yakhe. That's why ebone ukuthi indlela yokungikhipha yileyo ukuthi angibulali noma ngizwisa ubuhlungu engengikwazi ukunyamezela okuzongiphoqa ukuthi angibuyele ekhaya. Manje kubhlungu ngoba sengiphila impilo yokubaleka angikwazi ukuhlala ekhaya angikwazi ukuthini ngoba ngisoloko ngibaleka ukuthi kufanele mangisekhaya ngisoloko ngivika nento ebuyisa ibanga usebenzisa into engiyona mina ukuthi ekwazi unqoba amandla wami ngoba uyabona ukuthi yonke into ayenzayo mina ngiyayibona ngisheshe ngiyibone esayenza so ngikwazi ukuyivimba ithi noma iyafika enye ifike seyiweek sengingagadli ngalendlela ukuthi mina kuyenze mhlawumbe ngiyibone iza nebhokisi kodwa igcine seyifika ukugula nje engizokwazi ukunqoba manje akade ngihamba vele naseThekwini ngihamba bathandazeli ngahamba izinyanga ngenza yonke into kodwa nje into engamandla manje ikuwena noma semntaneni esengamandla manje ngingathini isenganeni ngoba kumina ngaba ngithi ngamandla ukuthi mina ngathandwa idlozi lami kakhulu nginawo amandla okuzilwela ngaba ingamandla kakhulu kumina ngoba isikakhulu ufika ashawa ukuthi ikhanda lengane elithambile ingane ibamba yonke into eyimimoya manje ke ilokho ukuthi ikwenza ukuthi ibe ngamandla kakhulu enganeni kodwa nakumina into ezininzi zivalekile mina ngisebenzi angifundi lapha esikoleni mina ngaphuma ngebhashela student esisoloko nje ngiphambili ngihamba ama competition ngabufika la ngafunda unyaka owodwa eVarsity ngagula kwenzeka zonke izinto lezi ngifunda ngisebenzi ngiyahlala nje ngilungiselela ingane ekseni uma esikoleni ngilungiselela uma ibuya manje umkhonyana wakho ke ngale kokuthi ngixabanile wakhombisa ukuhlukumeza nani
before kwenza yonke lokuhlukumeza wawukuxoxa naye ngenkinga obhekene nayo mhlambe wayekathini mawukuthi wakaphawule ngayo ngangixoxa naye kodwa ngingamboniseli ukuthi khona umuntu engimbonayo yeah. ngangiye ngimxoxela uyazi ukuthi sekwenzeka ukuthi nokuthi sekwenzeka ukuthi nokuthi ngathi ngelanga engangifuna ukuthi ngihambe naye khona ezozwela yena siya emntwini futhi nami engingamazi ngidirectwe ekhona la ngifuna azweleka yena ukuthi kahle kahle yini enibhekene nayo wajika wangafuni wavuma wathi usuku akhipha imali uma ngifuna into enosizo noma into enomthandazi uvela avuka ulaka abe yinto nje engayazi ngamanye amalanga umbona ukuthi unice uyayikhumbula irelationship yethu uyazikhumbula ukuthi inengane kube usuku nje insuku ezimbili noma insuku ezintathu ashintshe yonke into esiyiplanayo ikhuluma noma wakhe yonke into esihlelayo ikhuluma noma wakhe yonke into azoyenza uqala ikhuluma noma wakhe and into esengibhekene nayo manje isho ukuthi isibeletho sami silula nginokubamba ngibona ukuthi ngibambile ngibanjwe naseclinic ukuthi ngikhulelwe kodwa makufika ku 3 months siyaphuphuma ngesikhathi ucela kini ukuthi kulethwe ingane lapha wawulashelwa khona uthwasiswa khona kwagcina kwenzekile bayilethe ingane ngoba yayisekhaya kithi la ngizalwa khona bayilethe ingane ngathini akusiza ukusiza into ezobuyela la esetshenzwa khona okay yeah ngingamlapha mina uzoba right okwesikhashana kodwa ntambama ngithi uzobuyelaphi ngizobheka and kunento yokuthi umuntu uyakwazi ukungena ngento oyisebenzisayo ukuze ezonqoba amandla wakho ngingabona mina ukuthi okay ufakile ukuthi nokuthi then uzoya ethola vele ukuthi yini eyenziwe kulengane siyibona ingane right inyanga ibeyodwa kwenyanga elandelayo isanakho lokho ukuthi iyavuka ebusuku yabaleka yahayize ithukelane nje ayidluli futhi ayidluli since ke kuvela ukuthi ukuzokwazi ukuphothula edlozini kufanele uxhumane nomamezala lo ongakufuni nobaba ekhaya lo ongumkhonyana wakho ikhona into mhlawumbe niplanayo ngaphandle kokuthi udlule kulabantu ukuze ukwazi ukuphothula noma wagcina kanjalo ongaphothula ngathi ngagcina ngiyekile ngoba yonke into yami ngiyacabanga ukuthi ngizoba naso kanjani isigodlo endaweni kanjalo ngoba mina ngiyazazi ukuthi indlela yami eqondile ngisebenza ngabantu abadala futhi idlozi lami lihlambulukile uzubona ukuthi lihlambulukile if ngilapha alisalingivumeli lona qala seliphika lona qala ukuthi ngibe kulapho kuleya ndawo ngisendaweni engafanele manje ngizozenza kanjani lezi zinto mina into esengifisa ukuthi ngilapheke ingane yami kuphume kahle lento ngoba ngikwazi ukuzilapha emva kokho ngibese ngibuyiselwe ekhaya ngibuyiselwe esibongeni sasekhaya ngigezwe ngibese ngenza isigodlo ekhaya ngikhishwe kahle ngokusemthethweni nje Saswami ngiyasazi isitori sakho sinesiqe futhi siyabambeka ngiyazi ukuthi udaba oluthanda ukuba nento impela ekubambile kodwa ke ake sitshele laba osibukelayo lapha ekhaya kwi Black Life TV ukuthi mhlawumbe banomamezala banamadoda abo abathandana nawo njengamanje banosisi bakubo kwendoda yonke le nto kanjalo ukuxwayisa kwakho mhlawumbe ezimene ezifana lezo khuluma ngazo manje ungathini kubona ukuxwayisa ngingathi phambi uthathe isinqumo ngomuntu ngathi uyadinga ukwazi deep ngaye wazi ngemvelaphi yakhe ube nesikhathi futhi unaye ungaboni uthando ubone yonke into ukuthi hayi sekulungile ngoba umuntu uzokushintshela futhi akushintshele ngoba uthi yamazi ujika ubone ukuthi hayi cha awusamazi sure nanokuthi ungathembi kakhulu ngento oyenzayo especially kulabo makoti esebephakathi mawubona ukuthi kunento ongayiqondiyo kuhle ukuzisiza wena ngendlela yakho ungakhulumi yonke into oyenzayo kubantu ukuthi manje ngisebenzisa u1 no2 ukuze ngivike ukuthi manje iba nomngane okini ekhaya la usuka khona noma uma wakho mawukuthi usaphila akasoza kudayisa uma wakho uzosoloke kweseka ube uyena omtshelayo ukuthi manje ngibhekene nokuthi akuseke yonke into oyenzayo ungakhulumi izinto zakho emlilweni ngoba uzozitshela ukuthi abantu bayakweseka kanti ibona labantu abacindezelayo futhi bayajabula ngoba lento bayenzayo iyaphumelela saba wakho dadewethu ngiyabonga kakhulu nganza ukuthi uma kuthi ke mhlambe nawe uyafisa ukuthola ukwelulekwa noma mhlawumbe ukusizwa ngenkinga efana kadadewethu ungasondela nganeno na email address yethu lapho ngezansi sikhulume nayo siza ukuthi ngabe kwenzakala uyeza usisi ukhuluma ngodaba lukamamezala ukuthi ubambe ngqi impilo yakhe eyengane ithule thedu uyamkhunkula ngokwesiZulu ake sizwe ke nawe ukuthi ngabe
ngabe uthakatha ngubani. Ahlangana ne comment section mhlawumbe sihlangana kwi-email address ukhulume nasiza ukuthi ngabe kuthini wakuphawula. Kodwa ke sizozama sithole ukuthi ukhona nomlapho wendabuko ohlobudlu bekhasini uzokwazi ukumnyuntulula sisamkhiphe kuyona yonke lento abuyele aphile impilo yakhe enoma njengawo wonke umuntu. Otherwise igama lami King Sicaka ngakaluqa le Black Live TV la sikhuluma khona ngokuthi uthakatha ngubani. Asiphinde sibonane kwisiqephu sethu esilandelayo. Sale kahle.